Ngicela ukubingelela na nguMango Thobani Sagoma esibolonye ezinye esibulwa amadama. Phathi yokhubalo sandla sensimbi sigwebo sentambo enhliziyo ebomvu zamadoda. Thulajelo wathatha umanzi olwandle umanzi ababayo. Ngizocela ukuthi ngiveze nanayo ikhombo le. Esiwasho lesi sinento la ngemumva naso. Lesi ke ngesenhlahla. Uma usugezile ngalesiya usugezile ithonga lakho selivulekile. La sivusa inhlahla evalekile kumuntu. Uzothola ukuthi wena kade ubheja. Uzothola ukuthi wena ekade udayisa. Manje usuvalekile. Nayi ikhombo ezokuvula ukuthi inhlahla yakhe ibuye kuwe. Yebo, uzothola ukuthi wena usebenza wasuyamiswa wena wasuyaxoshwa. Nayi ikhombo ezokulekelela ukuthi ubuyiselwe emsebenzini into zakho ivuleke. Le bhadi lela abangibathise lona, lesinyama lesabangibathise sona sizosuka. Lesichitho lesabakufake sona siyasuka. Thola nansi ikhombo, izinto zakho zizovuleka. Leli bhodlela ke ngiyachazela ukuthi ulenza kanjani, ulisebenzisa kanjani. Likudonsela ini inhlahla, livusa inhlahla kuwe. Kukhona abantu na abangathandeki. Kukhona abantu okuthathwe insela zabo zaphendulwa. Mawumbuka nje lo muntu akabukeke ngisho ukubukeka. Uhlala ukhuluma njalo ukuthi wena usuthe kanti lento le eyenziwe kuwe. Thola nanti nayi ikhombo izokulekelela. Izokulekelela, izoyisusa leyo nto. Izovusa inhlahla kuwe. Izovusa idlozi lenhlahla kuwe. Nayi ikhombo engikhuluma ngayo le ngiyiphethe. Uma ukude ufisa ngikufakele yona kwaphepha, ngiyakufakela yona. Bese ngiyachazela ukuthi uzoyisebenzisa kanjani ukuze ivuse lenhlahla, ukuze ivuse idlozi lenhlahla kuwe. Sathokoza uMango Thobani.